Ngiyakemukela mbukelo khona ekhaya mawusanda ngiyala lapha e-channel kaDlamini umthandasi mbukelo wami khona ekhaya. Sifuna ukubheka la isichitho. Isichitho singena kanjani kumuntu? Isichitho sibuyaphi futhi? Naku emele ukwazi mbukelo khona ekhaya. Isichitho sahlukahlukene kaningi indlela ezahlukahlukene. Isichitho awuzalwa naso. Isichitho sikhandwa umuntu noma ngabantu abathize uma sowuphila sowukhona emhlabeni. Ake singene lapha ke mbukelo khona ekhaya. Naku uthema uthungana nomuntu. Wathi nawubheka lo muntu lo wesilisa unemuntu naye eceleni. Bese kusuka munye wesifazane, mhlawumbe lo wesibili ongena emuva. Afuna ukukhipha lo wekucala. Bamnikeza imithi bohlakaza bonukani ukuthi akaphalaze afuthi akhulume ngoba maka enyangeni fika ngasho ukuthi indoda emuntu lengifuna ngifuna ugcina iyamedwana uvela athi lona ungithole emphakathi vele inyanga ifuna imali umthanzo ufuna imali sangoma sifuna imali igela lifuna imali amnikeza bona ngahlona kanti sokhipha ingane abantu kuphi ekuganeni kwayo. So le time afisa keza phalaza sawuphawu namangcoliso phupha izinyosi eziningi gcwele kumzimbeni wakho phupha iminenke uyabona lelo iphupha wephupha igcwele kwemzimbeni wakho so uyacabanga lo wakene uthi wena hayi isafanelene kanti sekukhona ukupheshela ini amanzi amnyama semsebenzini bafuna kulezi sikhundla ngithi nami ngiyasifuna isikhundla ngiyofisa ingeze ngaphakathi ukuthi ubani wakabani isikhundla bakasithathi masize kumina kahlala nakubuka umlungu nje umdinekele thola ukuthi lapha kule mithi nawufaka into yakho esichitho uzofake boli ufake nenyathelo elindele uminyathelo engasaphakamisa lekuphakama leyakho ube ngumuntu omuhle manje indlela engena ngayo isichitho kubani kumuntu wesilisa noma wesifazane. So mbukelo khona ekhaya uNkulunkulu khona abantu zakhona yasebenza so ungaphatheke kabi ukuthi why ngikhuleka uNkulunkulu but isichitho sibe khona empilweni yami yinto yasemhlabeni naye. So namhla sibheka indlela ukuthi isichitho singena kanjani kumuntu. So nawe mbukelo khona ekhaya ikhona sekwenzekile njengamanje ngicela usubscribe ucomment ubike inkinga yakho kuDokotela Dlamini umthandasi. La manje uyoshada uyotshola sekuphelele emoyeni senixabene nendoda sekuvelele into yakhe encane sokugxila kakhulu kuyo wena ngasakunakile lo muntu ukukhandela amanzi amnyama ukukhandela isichitho ufaka kohlakaza wafaka bonu kanti unuke kabi uhlakazeke into bezihleliwe ngawe enhle. Isichitho singena kanjalo kumuntu uphuphe ebusuku lelo uphuphe amangcoliso agcwele kwemzimbeni sebakugangile uphuphe inyosi. Sometimes into awuyiphuphi yenzeka live uyibona hayibo sibane iphole lingase angagezi kwenzakalani. Hawu inyosi lezindake inyosi othule inyosi empahleni yakho zigcwele ikhonza eziningi inkulumo ziyakhuluma lenyosi umnenke ukhola kusehlobo isicoco bakuthakatha ngaso isicoco usikhahlele ngenyawo uvuke inyawo libe ngaka isicoco siba khona ehlobo siyangena futhi nasendlini but zikhona icoco engena endlini ngoba zisuke zithunyelwe kusuke kugangiwe ngazo mbukelo khona ekhaya. So thina abantu abamnyama noma thina abantu esiphila emhlabeni sigana thina sodwana ithina isikhanda isichitho ithina futhi esisikhipha kumuntu. So ke uthi umuntu akabe be careful isichitho mbukelo khona ekhaya siyingozi siyinkinga indlela engena ngaso indlela esengichazele ngayo njengamanje usikhandelwa ngumuntu ukuze ube naso isichitho awuzalwa naso. Ungasho ukuthi ufuna ngikhulume ngani futhi okunye uzokwazi ukuchazela ikuphendule lento okhuluma ngayo. Nakube nihlele umuntu wakho kumnandi nihle kanjani kwendlela ekamerweni yodla out jikithi sekumosheka izinto. Kuhle ukuthi nomuntu wesilisa nosifazane communicate nikhulume nikhulumisane esibhekeni namhla mama wakithi manje umuntu wami amangcoliso manje uma ngabe umuntu wakho umuntu ohlala anasele izinto uzodwa kwenzeka kuba nemisindo phakathi no2 abesiyakhumbula ukuthi kodwa uke wamtshela ukuthi kunento ekanje agijima into niyilungise yabo umuntu manixabana uyazi baba umuntu wami nenkinga manje mhla ngiphupha ngigcwele imineke ini futhi ngo 3 days usuke lithule mangabe ngibomtshelile siyakhumbula ukuthi umuntu wami kwangitshela ukuthi kupende kanje and enye into wazoyikhuluma bese lezi ziyablock ayisabi namandla kuLunkulu kubusisa ngitshela ufuna ngikhulume ngani emva kwaloko yovele njalo God bless you. Namhlanje sibheka sisani sesichitho. I love you.